Ukhozi FM beluhoste ishow lapho kukhulunywa nge-Mother of All Maskandi Festival, umcimbi ozobe useThekwini nge-5 April kulo nyaka. Lapha kade beney'hambele abakhulumela umcimbi nayo yonke into bezochaza kabanzi ngendaba ye-Mother of All Maskandi Festival. So bazochaza ngayo yonke-ke into ukuthi kuvotwa kanjani, unominate kanjani, amathikithi akanjani, ungena abantu abakanjani, into enjengalezo nje, ukuthi zonke iy'ngcukacha, yonke imininingwane, whatever nje ufuna ukuyazi. Futhi kunaney'namba, kunane-page aba-update khona abantu usuku nosuku lapha ku-Facebook, Mother of All Maskandi Festival, ikhona ku-TikTok, ikhona ku-Instagram, kuzona zonke nje iy'ndawo kahle kahle. So sizwa-le ukuthi-ke uhambe kanjani-ke lo mhlangano kade benalo lapha kuKhozi FM. Umncintiswano wekhwantamu futhi iduma kakhulu ngekhwantamu lapho-ke kulo nyaka kwenziwa nge-email. Sisacela-ke usichazele kabanzi asivoti yini nge-SMS namhlanje kulo nyaka Zimdona, sivota nge-email. Kwenzakalani? Kunjalo ngicela ukubingelela abalaleli bomsakazo Ukhozi FM, abathandi bakaMaskandi nabaculi. Njengoba esebekile ubaba uNgombe ngakho bonke kuhlukile noma kuthe ukuhluka kulo nyaka ngosengezwakala manje futhi angiqale phansi-ke ngibingelele kahle abalaleli bokhozi abathandi bomculo kaMaskandi. Kulo nyaka kuzothi ukuhluka kancane ngenxa ukuthi umlaleli uzokhumbula ukuthi ngokudlule sathi sifika nje zayikhala evotini, yebe nabantu evotini. Kulokhu sidedela umlaleli nomthandi womculo kaMaskandi ukuthi aqoke umuntu noma iqembu afisa ukuthi lingene kule competition. So kuzophuma i-top 50 kubantu abaqokiwe. So bazoqoka nge-email, sazoyikhipha i-email ukuthi thini uzosenda i-email usho ukuthi ufuna ukubingelela, ubhala ku-email uthi bingelela Mpanza bese uthi ukmafrica24@gmail.com. Bingelela Mpanza ukusho ukuthi igama lomculi lelo bese uthi ukmafrica24@gmail.com. uthumele i-email. Siyazi ukuthi abaculi baningi kakhulu futhi nabantu abazoqokwa. Anganoma ngisezwakala yini? Baningi kakhulu nabantu abazoqokwa. Ngakho-ke ithimba-ke le-Mother of All nabanye abantu abakhona, ngicela ngisengezwakala-ke, nabanye abantu abakhona shuthi kuzoba ama-email bese kuthi ithimba le-Mother of All nabanye abantu abaziyingqalabutho emculweni kaMaskandi. So bese sihlangana sesibheka kulaba abaqokiwe ukuthi ngokwamava abo nangokomculo wabo ngobani abangakwazi ukuthi bangene kwi-top 50. I-top 50 izobe siyamenyezelwa ngeviki elizayo. Ukuvota kuvalwa ngoLwesihlanu ngomhla ka-21. Ayivoti ukuthumela uvala ngomhla ka-21 February emini ngo-12. So bese sihlala phansi sesibheka ukuthi kulaba abawu-500 noma abawu-1000 ngoba abaningi abaculi ibaphi laba abawu-50 abazokwazi ukuthi-ke bangene ngokwamava abo, bangene kwi-top 50 le ezobe-ke isimenyezelo. Seliyaqala-ke ivoti. Nginenkinga nale mic, akazi noma ngisezwakala emoyeni noma ngizwakali, akekho ngisayinelayo lokuzelayo ukuthi ngiyezwakala. Right. Okay. So bese siqoka-ke ukuthi-ke naka i-top 50. Masingenile i-top 50 sekuyaqalwa-ke sekuyavotwa-ke. So bese sikhipha-ke i-SMS line okuzobe sekuvotwa kuyo. Kusuka ku-top 50 kuyasuka ngeviki elilandelayo kuzobe sekuba i-top 40. Bese masesekuyi-top 40 kuphela amaviki amabili sezilwela-ke manje ukungena kwi-top 30. I-top 30-ke kuzobe sekuyiyona final line-up yethu. Kusho ukuthi uma usukwi-top 30 kusho ukuthi usungenile emcimbini. Sesiyaqala usuyasuka kumbango wani wekhwantana manje. Seyilwela ukuthi-ke zibanga-ke manje ikhwantana. Sekukwi-top 30 la ibheke khona. Kwi-Mother of All-ke noma kuperformwa ngenamba yakho ukuthi ube unamba bani. Uma unamba 30 kusho ukuthi uzoqala wena ukuperforma kuye 29, 28 kuyoze kube unamba 1 lo owine ikhwantana. Shothi siyaqoka kuleli viki kuzokuba umhla ka-21 uthumela i-email, igama lomculi kuphela olithumelayo bese uthumela ku-ukmafrica24@gmail.com. Then siyavala ngoLwesihlanu, ngeSabatha siyabuya sizomemezela i-top 50. I-top 50-ke kuzobe sekuhlungwa futhi nakuyona ngeviki elilandelayo kusale i-top 40. Bese kuba amaviki amabili bese-ke kuzomenyezelwa ngokusemthethweni i-top 30. I-top 30 kuzobe sekuyi-final line-up esibanga-ke isingena embangweni wani wekhwantana. Hayi, wayibeka
Izolahle kakhulu-ke leyo ndaba echazayo ezimdola. Abantu-ke beyinakisise-ke imithetho because yiyo ebashaya ekugcina kosuku. Ebese bayakhalaza bengena ko-TikTok, sebeqoqa i-group ezobavumela kule nto yabo. Imithetho icacile, kunominethwa nge-email. Kuzovotwa kukhethwe i-top 50. From top 50 kube sekuvotwa-ke kube i-top 40. After top 40 kuzothatha at least 2 weeks kusahlungwa bese kusala i-top 30. I-top 30-ke yiyo le ezongena kuphi emcimbini we-Mother of All Maskandi Festival. And umuntu ungena kwenamba yakhe. If ube number 30 kwi-list yokuvota uzongena kanjalo. Siyathemba akekho umuntu ozothi uyabanjwa ngophondo kube njani mina yini ngilwisa. Imithetho isimple. Wonke umuntu kumele ayihloniphe, angafuni umuntu ukwenza okwakhe kube ngendlela yakhe. Uyichaza kahle kakhulu Phuzi Umntwana. Phela sokhumbula lasiyekwa kunjalo nje kwambiwa ngenamba nosuku ekade uvotelwe ngayo. Mhlambe sinosandile wabantu lena lasiye sasinayo siyabonga mnumzane. Mhlambe ake usitshele emlaleli utshela umlaleli esekhaya ngabaculi bazobe bekhona njengoba sikhuluma nje ngama-guest artist akulonyaka ukuthi usuke siphethe ba. Mhlawumbe uqale sibingelele nje kubalaleli bonke bomsakazo omkhulu Ukhozi FM bese sibingelela nabathandi bomculo kaMaskandi kanjalo nabaculi bebonke kuleli phuzu okhuluma ngalo lama-guest artist akulonyaka futhi njengoba nabo kuphelile besinawo. Uyakhumbula ukuthi njengoba kade mention babungoba ukuthi nabaculi besifazane sinabo okukuthi uhlelo labo in terms of i-competition luzohamba luhleleke but okwamanje khona besinabo ngonyaka ophelile njengoba nakulonyaka sinabo mangathiwa ngiyakubalela nje abanye babo izingwe zamakhize kube uNdoni kube uGandaganda kube uThandeka Hadebe bese kuba umama uDr Buselapho ukuthi abaculi abesiqinisekisayo ukuthi bazobe bengama-guest artist ethu abesifazane. Ebese kuthi-ke ngapha sinawo nama-legends. Siyazi ukuthi ama-legends emculweni kaMaskandi akhona maningi okukuthi futhi ngeke beze belithole ithuba ngesikhathi esisodwa ngoba nakulonyaka khona ama-legends esinawo azobe ezonandisa emcimbini kuwona azobusisa umcimbi ekuthenini before kuqale i-competition okanye kuqala umqhudelwane lo esinawo okuyona main ngomcimbi we-Mother of All. So sinama-legends-ke azobe khona ukuba umfiliseni Magubane kube igeza lwakwamgube kube babushu kube uSomnandi bese kuba sibe noKhuzani kanye naye uGatsheni okuyena othathe ikhwantana ngonyaka ophelile. Abaculi besiqinisekisayo ukuthi noma kanjani as ama-legends omculo kaMaskandi sizobe sinalo ukusukela umcimbi ngalela la. Sibonga kakhulu. Leyo icacile bafethu. Ama-guest artist kanye nama-legend. Babaliyo baba uThokozani Langa, Mfiliseni, baba Ali, baba Shwi, kube oKhuzani bobabili wakwaMpongoso nowakwaNdlovu. So akuna misunderstanding lapho. Laba bavotelwa already sebeqashiwe. Abantu abazongena bengela ikhwantami ilabantu laba abazonominatwa bese beyavotelwa. Leyo icacile. Phemba siyacela-ke lazi Mdolo ukusichazele ngokulindelekile ngelanga lomcimbi nanokuthi-ke abantu amathikithi bazowathola kuphi kanjani. Okay, mhlawumbe ngizoqala ngigcizelele lokho kade kushiwo uMphemba. Ama-guest artist ethu njengoba sesimemezele nje iy'ntombi ney'nsizwa, ama-guest artist ethu awavotelwa kusho ukuthi awaqokwa njengoba usho ukuthi uKhuzani kuzoba ubaba uMfiliseni kuzoba ubaba uThokozani kube ubaba uMgube kube ubaba uShwi. Laba bowu-5 maseqokwa amagama laba azobe eqokwa kwe-top 50 abaqokwa ngoba sebevele sebekhona emcimbini. Ngicela ukuthi sikugcizelele lokho ukuthi abaqokwa bona ngoba bavele sebekhona emcimbini. Amathikithi-ke bakwethu aseyatholakala kumanje eShoprite nase-Checkers. Sazobuye simemezele ezinye iy'ndawo azobe etholakala kuzona ngoba siyathanda ukuthi siwenabise ukuthi zibe ningi iy'ndawo ey'tholakala kuwona. Kodwa njengamanje eShoprite akhona sine-special esisuka izolo kuze kube umhla ka-3 kuMashi. La uma uthenga ithikithi ngo-150 ithikithi lu-150 uthola lingayi-double ithikithi kusho ukuthi uzokwazi ukungena wena nophathini wakho. Kusho ukuthi ithikithi elilodwa lingenisa abantu ababili. Simbambe lapho ukuze uMdolo asachaza. Njengamanje amathikithi kuthiwa asathola nge-special esithize. One ticket lefantu ababili until i-3 March. Lelo hlelo labalenzayo ba-motivate abantu babagqugquzela ukuthi abahambe bayothenga amathikithi kuse-early so that mase kusondele iy'nsuku ungabi nayo inkinga because makushaya i-4 March ithikithi bese libuyele kwi-normal price 150 one person. So abantu abaphuthume bayothenga amathikithi.
izinto ezinhle kakhulu lezo. Nabantu abahlela behlanganisa indlela yokuthi mabebuka imicimbi bezo-attenda into enhle kakhulu. Mane u-10 niyazi ukuthi nizothenga amathikithi ayi-5 then you are covered. So abantu abayithathe opportunity ukuthi beye lapha emcimbini ngoba iyona nto le efunakalayo ukuthi imicimbi ikwazi ukuthi ibahlangabeze abantu abathize abazi ukuthi bafuna emcimbini abane-show. Laba bantu laba kumele beba-caterisha. So siyabonga kakhulu lo hlelo olwenziwe i-Mother of All. Kodwa lokhu kuyi-special esizophela ngomhla ka-3 kuMashi. Kushuthi abantu abaphuthume ngoba uma ngomhla ka-3 kuMashi kuyavalwa sobe sekuqhubeka ithikithi liba u-R150 for umuntu oyedwa. Kushuthi ithikithi li-150 njengamanje for abantu ababili. So amathikithi aseyatholakala, abantu abazame ukuthi-ke baphuthume bekwazi ukuthi bewathola amathikithi. Sibonile izolo waphethe. Ngikhombisa sekuya ngena babili lento sisho ukuthi uthola i-double entry, uthenga elilodwa libhaliwe nalo ukuthi double entry, uthenga elilodwa shuthi izongena wena uphathina wakho, shuthi uphathina wakho akushiyo ukuthi nkosami ivalentine noma ubani uzokuphatha naye ngalelo langa kuzobe kuwuphathina wakho. Ngelanga lomcimbi-ke sisazoyithula iy'nhlelo kodwa kuningi khona amakhona sisazolontsha, sisazoba nama-activation ko-workshop Yeah, sibambe lapho-ke bekuyi-live kaZimdola nethimba lakhe le-Mother of All Maskandi Festival ezoba seThekwini ngeyi-5 zika-April kulo nyaka. Moses Mabhida cabanga ukuthi Kings Park or something. Yes. I-poster iya-specify ukuthi kuzobe kuphi exactly indawo. So abantu-ke bebe aware izinto ezenzakalayo eThekwini. Imicimbi khona eThekwini iyanda this year, ibuke izoba mningi imicimbi. Siyabonga ukuthi imicimbi kaMaskandi bakhona and bathatha ne-initiative ukuthi besiza abaculi bamaskandi abangeke belithole ithuba lokuqasheka. Le indlela ekahle ukuthi umuntu nomuntu athole ithuba lokuthi anominate umculi afisa ukuthi abe yingxenye, whether ivukane owangakubo. Into enhle kakhulu leyo. Kusazovotwa-ke iy'nhlelo eziningi zokuvota bazobe besi-update kancane kancane. So i-live ibikhona laphana-ke kwi-page le-Mother of All Maskandi Festival. Ngizoyi-stitcha laphana kwi-comment yokuqala abantu bazoyithola khona abafuna nje ukubuka nje i-live ukuthi ihambe kanjani. Ngisekahle, siyabonga.